Mlikazi, sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele obhuti nosisi. Bafowethu, ngicabanga ukuthi seniy'bonile nje le y'ndaba lezi, ngicabanga ukuthi vele wonke umuntu ebekade ey'fisa ukuthi zenzeke, noma-ke ngingagculisekisile-ke ngomnyaka abamnikeze wona. Umnyaka nje abamnikeze wona uPeterson okwemncane. Ngicabanga ukuthi ngendlela asebenza ngayo kule sizini bemele ngabe bamnika u-1 year. Bengicabanga ukuthi ngabe bamnikeze noma inkontileka nje amathathu, ya noma 2 kuya phezulu, ngoba umfana omdala usibonakalisile kakhulu kule sizini. Even last season uvimbile umjida noma-ke ebethe engazange abe full, ethe nje qwa, yabo, mara nje uvimbile kakhulu, yabo. Engicabanga ukuthi nje i-Kaizer Chiefs bekumele nje imgeqebeze iminyaka emithathu, yabo, iminyaka emithathu ukuze sobona ukuthi-ke usiphatheleni, kodwa nje hhayi umjida mina ngijabulile kakhulu. Kuthiwa egemini awu-20 awadlalile le sizini, usebe nama-clean sheet angaphosisa awu-14. So okuyinto enhle kakhulu-ke lena y'ngane zakwethu, okuyinto enhle kakhulu and usazoqhubeka awashaye umjida, usazoqhubeka awashaye njengoba nje ekhombisa ukuthi unogqozu, yabo. So uzoqhubeka awasakaze umjida ama-clean sheet akhe, ngoba sizohamba nje siyodlala ne-game, ngicabanga ukuthi uLwesithathu, ya, neMarume Gallants. Ya, engicabanga ukuthi uzophindela lapho ayishaye i-clean sheet, yabo, ngoba yena hhayi ubhizi ngawo bafana, ubhizi ngawo, hhayi, uyabona. So hhayi, asithembe ukuthi ngeke aze asiphoxe umfana omdala, uzophinda ayishaye i-clean sheet, ya, njengoba igemu le ebebekade beyidlala neZasco, ushaye iseve ebaluleke kakhulu engicabanga ukuthi abantu abaningi bayibonile o-save leyo la ayishayile. Engicabanga ukuthi iyona futhi ebe nomthelela kwinkontileka yakhe le ayisayinile i-1 year. Engicabanga ukuthi iyona ebe nomthelela kakhulu leya save la ayishayile, ngoba ushaye iseve esezingeni eliphezulu, esezingeni eliphezulu. Phela i-score lapho besekuzoba yi-1-1, kodwa walwa untshebe, wathi wentshebe. So hhayi ngane zakwethu, asiyibongele le ngwenya, asiyibongele le ngwenya, noma-ke nje iminyaka nje abamnikeze wona ubemncane. Angigculisekisile ngeminyaka abamnikeze wona mina, angigculisekisile sidalo. Bengifisa nje bamnikeze nje u-2 years or 3 years umfana, yabo, abe sebe ukapteni ngokusemthethweni futhi, uyabo. So-ke nje hhayi sesiyobona-ke ukuthi usiphatheleni-ke ngoLwesithathu, ukuthi uyayishaya yini i-clean sheet. Sithenge amathikithi-ke ngane zakwethu, siyeni khona siyoseka lona iqembu elikhulu i-Kaizer Chiefs, iy'ngane zakwethu. Nibe nobusuku obuhle.